Umkhukhu kaNkosikazi Simangele Nzimakwe oneminyaka engu-49 wacekelwa phansi ikhukhula zangonyaka odlule. Lo mndeni neminye balelwe inkulunganini bakhoseliswe emahholo omphakathi. Imindeni eyisithupha lapha ogwini yakhelwe izindlu ezintsha inkampani eyimele kanjalo nohulumeni. Bekufana ukuthi sihlala eBhishi thina beyingena ngale iphume ngale imvula. Besihlala nje eBhishi besihlalelwana ngendlela imvula beyingena ngayo thina. Uhulumeni wethule ngokusemthethweni isikhungo sokubhekana neentlekele njengoba le ndawo nayo ivame ukwehlelwa inhlekelele ezishiywa kukhalwa endaweni zasogwini. Lana ogwini besizothula uphase 2 we disaster center ozosiza kakhulu abantu ngoba ugwenye yema district eba nenkinga kakhulu during ngale season kube khona ama floods. Ngonyaka odlule bawu250 abantu abadlule emhlabeni ngenxa yesimo sezulu esibucayi KwaZulu Natal. Eindaba enza SABC nginguvusi Khumalo ePort Shepstone.